Siyanimukela abazalwane sinenhlanhla ukhanjelwa zibeke yithi nize kuloko nibizile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngicela unganisho ngoba ningobaba bekumele nimukele ubaba kahle kahle, kodwa sekwajwayeleka nje ukuze mina siyanimukela. Akukho-ke umahla konye esikwenzayo, sikhonza uJesu nje. Yilokho nje ukusihlanganiselana, asinandaba ukuthi ubani uqhamuka kunjani, ngoba noJesu akasibuzi lokho. Uthi wozani kimi, mina ngiyakunikhulula. Silapha-ke baba uCebekhulu nobaba wale ubaba uMhlongo uLembede, siyabonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu. Khona nabanye abasuke ey'ndaweni ezikude abangaqali ukufika nabasuke eduze. So siyanamukela bazalwane, ENtabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, kusekhaya ila sifika khona sibonelele. Asizi-ke ngoba singcwele, usho njalo uJesu futhi akezanga kwabalungile, kodwa uze ukufuna abakhe ukuze abe phela njengoba ubaba uCebekhulu eshilo, sifike emshadweni wenkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalolu suku, sengathi ngingaphinde futhi ngibuye uMaZulu uphinde uze naye noma engafike ekuthethise ekhaya uphinde uze naye. Angazi ukuthi ubaba uLembede usuke ngani kude, kodwa siyambonga nje uNkulunkulu. Siyakhuleka ukuthi iy'nqola enihamba ngazo uNkulunkulu azibiyele. Senibiyelekile-ke masingene kule ndlu, siyabonelelwa, senibonelele uJesu Kristu Inkosi.